yeah. Shonga afford. Ungena ngisho umisintombi. Sesudoti, kawatototi ngiphi shoti, faka ngisayigoli. Imali iphela lingakashoni, ngeke ungayizoli. Ekhaya bekubalela itori, my dog. Sazi silingo mfethu. Hayi. Kwenze njani manje? Akuyona ni washing. Khathele mina manje ukuwasha. Thatha umfazi phela mase ukhathele ukuwasha. Iyabheda ke lo advice. Awusho nokuthi angitholi washing machine into engenasikhwele. Ungathi usahlule uku-operate i-microwave. Kunzima kabi ukuthi ngakucabangela i-washing machine. Hayi kodwa bafungisisela amabhadi wena. Umfazi. Hayi. Amabhadi kanjani? Uyawathanda amantombazana. Ungathi uno-5 wonke wentombi. Usho lutho lokho. Nalowo mantombazana akwenza isilimo. Awakuwasheli. Kodwa lento iyafana. Nami ngibenza isilimo. Ujola kanjani abantu abawu5 uwedwa? Angazi anginawo lo experience. Hayi phela vele. Le experience you work hard for it. Very hard. Indoda ngabe izama ukuthi uthi i-hard worker yini? Yabo nomona boy. Ihlisi. Sizokubulala i-stress wena. Stress sani manje. Come on. Hello? Hawe baby leya mali. Awu. Ngishilo nje Amanda ngathi imali ngizokufakela Friday. Awuyisame. Inkosi yami. Kanti Ziyakhala. papa nami sezikusokela. Amanda kanti awuzwa yini imali uzoyifaka Friday? Ubani uAmanda? Hello? Uyakhatha? Nebantu. Ngike ngasho ngathi sokubulala i-stress sala mantombazana. Ethi ngicela uphuphe empilweni yami. Hey, uyawasha. Iyajola intombi yakho lemgwaqeni. Hayi mfethu, yiphut manje. Unonhle lokho kuxephanyana. Awungitsheli lokho. Oh, ngiyakutshena. Oh shit. I know. I have a bad feeling. Akho bad feeling la. Uyigwala. Uyibeka kabi ke mawuyibeka kanjalo angilona igwala. Ukuthi ngiyayicabangela. Wena uBheleti, uzule nje ukuthi umaburu kuyikhoma esibhedlela. Yeah, ngizwile and I'm very happy. Inhliziyo embi kanje. Ngabe usuveza ama disadvantage okushini. No, hayi lutho. Umabura ngamnika u20 rand. Ngathi akahambe uthenga ugwayi. Akazange abuye nalowo mali leyo. Hawu, sengaze kufa umuntu uphongo 20 rand. Akasho ngani mengenamali simuphe. Angizwani negebengu mina. Futhi bamshaya kancane mesaphila. 20 rand pho sengaze kufa umuntu. Wemnyando. I work very hard for my money. Very hard. Usebenza phi? Thula wena ngikhuluma nawe. Hayi kulungile, sengihembe. Sodium. What is sodium? Sodium. Hey, angazi. Futhi angazi ukuthi ngibuza usodium bani. Because wena izolo siphela ukudla ongenasawoti. Sodium usawoti. Sodium usawoti. Why usiphekela ukudla ongenasodium wena? Ungekho ngazi ngani mina manje umphuphudla. Hayi nawo mina usawoti. Ifuna udinga nginganinanela, but uzobuya neqatha lebeef. Wakho usodium uyazala. Nakhona uzala amaqatha ebeef. Siyawubonga boy usodium wakho. Vele bekuzokhokha uNobheleti. Not wena. Wena unamali ngisho kuphela inyanga awunamali. Ngathi niyakhohlwa nina ukuthi mina ngino black belt ku karate.
pho uma uno-Blackbird thina senze njani? imali phela lingakashoni ngeke ungayisoli ekhaya bekubalela itori my dog. Mama Skimfethu, awenze leyo nto kunenje singijwayele kabi la. Eyazingipha medubula ngempela khona lezi zamaphalethu. Simalini mfethu? Iphambi zala ekhaya so700 ukuthi siyadubula noma sidubule 700. Hayi kodwa irobhane le mfethu. Hayi mfethu phela uma ukuthi yakhomplela siyeke ayikopani la ekhaya. Hayi kulungile ngasithatha. Yandoda kaBlackbird. That's Babylon. Sekaphethe isibhamu. Irobhali leyo. No. Kanjani? Ufuna ukungiphinda futhi? Mfethu ungayenzi leyo nto. Wena, shaya isiphansula lapho. Mfethu ungayenzi leyo nto. Ayibo. Akusona isibhamu sama mask lesi? Yakusona wena man. Hey sona man. Dubula la.